Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi naku-Black Fire khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Umngwenyankomo Msavukazi Mvuleni Ntokozazana Bamkhize. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Cishe ngathi sikhipha igame. Okay, fine. Anyways, usisi uzongichazela kabanzi ukuthi why ala namhlanje. Sabona? Yebo, sawubona sasinjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Okay, right nami. So, ubuya kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngihlala ePort Shepstone, ngihlala for kwamanje ngihlala la eThekwini ngenxa yokuthi ngiyafunda Oh, okay. Yeah. So, kwenzakalani ithini imfihlo? Mina namhlanje bengithi ngize kunina ukuthi nizongisiza, ngifuna ukutshela umama ukuthi ngikhethiwe enkonzweni ngiyinkosazana. Kahle kahle enkonzweni bazothi ngiyinkosazana but ngikufihlile ukuthi mina kahle kahle ngiyinkosazana entothelelo. So sekunenkosana ke engikhethile manje ekhaya angikaze ngibatshele iqiniso. Namhlanje ngize la ukuthi nizongisiza ukuthi ngazi ukwazisa umama ukuthi uMntombi abusekho. Iyiphi leyo nkonzo? NgiNazareth. Khethana khona. Oh, eNazareth. Okay. Kuyakhethwana vele? Yebo, kuyakhethana. Oh, all right. So, uphoqelekile ukuthi bakhethe uphelele? Yebo, ukhethwa nje only if uphelele, but mase ungasaphelele. Ngicela ngichazela angazi ngazi ngenqubo yakhona. Ningangishayi bakithi hayi ukuthi mhlambe ngizama ukufaka umuntu eswela no ukuthi angi-understand angikhulelanga khona. So ngicela ungichazela kabanzi kwenzakalani ngokukhethwa amakhosazana nani kwenzekeni? Mangabe umuntu okhonza eNazareth uyinkosazana usamncane nje niyafika khona esontweni lakhona siyahlukaniswa ezamakhosazana sihlala sodwa, then once ke uMntombi bathathwa noma waba nengane nasekhanda uyashintsha ufaka iduku ubese uyohlala nabomama laba abasuke bengashadile. But mawusayinkosazana uhlala nezintombi mawusayinkosazana ubese kuba khona ilokhunjani ihiya omboza ngale ebusweni, but usunengane noma uMntombi ngasekho uyasuswa kulabo ngoba ngazi noma usuke uzolenza influence or something, then uyasuswa khona uyohlala namakhosazana entethelelo. So uma ngabe ungenayo umntwana but uMntombi ungasekho ubonakala kanjani ukuthi awusafanele uhlale namakhosazana? Niyahlolwa yini esontweni? Yebo, ziyaba khona ikhathi ukuthi sihlolwe. Is it compulsory? Kuya ngomzali ukuthi ucindezela kangakanani ukuthi uye kohlola, but vele mawukuthi uMntombi usakhona usuke usaproud vele ukuthi uyahamba nawe uyahamba namakhosazana niyohlolwa and vele kusuke kumnandi nezinto ezenziwa khona nokuthi nihlale ndawonye, yabo. Niphila kamnandi esontweni leni. But ngiyazi ukuthi khona lento le ethi kade ngiyinkosazane angisaseyiyo manje and ama-parents awazi and angihlolwa. Nenza kanjani ukuthi kungabi khona ngisho noyedwa Nkulunkulu wami othi nje okay njenga ufuna ukuzoveza lokho namhlanje kumama? Yeah. Esontweni uyaya kohlolwa njalo noma unenza kanjani? Abekho nje abantu abahlala namakhosazana noma bengasawona? Bakhona ngoba namanje abangahlolwa. Kuyenzeka ukuthi ungahlolwa but usuku uba nawo ama-excuses mengabe kufika usuku lokuhlola njengami nje njengoba kade sigcina ukuyohlola mina ngacasha ngokuthi ngiyabhala ngise-university ngathi ngize ngikwazi ukuya cause kodwa waqhubeka futhi esontweni wahlala namakhosazana. Manje ngisesontweni vele ngihlala namakhosazana cause vele abangiboni. Hayi ngicela uqhubeke nendaba kwenzakalani lashona phiso la mama? Isola mama lahamba I was doing umatric ekhaya vele mangabe wenza umatric bethi na ukuthi sihambe esikoleni sibuye ebusuku kwesinye isikhathi si-cross night esikoleni sibuye ngakusasa. Then mina benginokuthi ngibuye ebusuku esikoleni, so bekuno-taxi driver ebengijwayele ukuthi ngihlangane naye mangabe ngiya esikoleni ekuseni or mhlawumbe ntambama. Yes. Bekade kube ukuthi mangesikoleni uzonginikeza ulift noma sengibuya makwenzeka sihlanganile abuye angibuyise ngemoto yakhe because kusuke sebusuku. Kwaya ngokuthi ke then ke u-taxi driver wasebayangishela ke. Oh, okay. Emva kwalokho ke kwesinye isikhathi ke nami ngumuntu owuthathekile nami wangitshela ngendaba zeyindawo because ekhaya bengumuntu ovalelwayo nezinto eziningi ngingazenzi. Mase ngisa ke emaklabhini nani saphuza utshwala and ngangiqala nami ukuphuza utshwala ngalesa sikhathi ke. Ngase ngaphuma ekhaya kahle kahle ngithi mina ngeke cross night
kanti ngiyahamba noguy wethe ufuna ukungikhipha sesamhweli la ngangazi khona nami hayi ke ngijabule ke nami ke ngoba kwakuyinto eqalayo kwenzakala empilweni yami ngihambe sibuye siphuza utshwala khona kuze kube sebusuku uyaqala uphuza utshwala ngangiqala nqa first time okay. ekhaya ngiyavalela yonke lento nje ukuphuma kube ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphume ngoba sengenza umatric because uphuza kanjani utshwala iso la mama wazi ukuthi usaligadile ufika kanjani kuwena no ngifuna ukunderstand ukuthi uyazazi ukuthi uyitshitshi kodwa Yeah. uphuza utshwala awukho safe nabantu besilisa la wawucabanga ukuthi kuzokwenzakalani kahle kahle angazi nami ukuthi kwenzakalani kusivele nokujolo kwakuyinto engangiqala because since ngangade ngifunda from grade R to grade 11 ngangiphuma ngesikhathi sokuphuma esikoleni ekhaya mangifikele ethi ngiyashaya so ngangilalela yonke imithetho abayishoyo then ngamatric kwayikhona la ngithola khona ichance ukuthi because vele bayazi ukuthi ngifunda andithenda nama extra classes ama cross night yonke lokho then ngase ngaqala lapho ke nami and abangani bami vele babejola so ngangifuna ukuthi ngifithe in notshwala babephuza nami ngathola ithuba ke ngathi ake ngiyophuza manje mawuphuza uphuza ngale ndlela ukuthi uthi qhabu noma uphuza ngale ndlela ukuthi usufuna ukuva nje wena manje no ngizama ukunderstand ukuthi isola mama awukwazi ukulugada awukwazi ukuthi ungathi uligadile uphuzile because maphuzile obviously awuzoba namandla and usanesola mama uzoligada kanjani uthakiwe inkinga phela ukuthi ngangakaze ngiphuze ngangifuna kahle ngangifuna experience ukuthi kuba njani mawuphuzile utshala into kanjani nokuphuma nje ngephandle ngeclubini nami into engangiqala so awusafundi ke manje usuyaphuza straight ngiyalo ngalobo busuku lobo ngalobo busuku phela vele the aim ukuthi ngihambe nobhebe siyophuza kanti ekhaya babazi ukuthi ngiyafunda ngiseklasini kanti mina ngiseclubini izanazo kwenzakalani ke emva lokho then saphuza noguy kwashaya o12 wathi sizohamba ke siyolala kubo sahanani uguy qala uguy welabo 25 26 because uthi lapho wena umngakana ngangina 17 ngenza Okay. matric sigibele ke emoto etaxini sihambe siye kubo ke ebusuku and then after lokho ke kwenzakala kwenzeka nami ngitshela ukuthi ngizozigada ngizoba namandla ukuthi ngimnqabele kanti ngizohluleka plus notshwala ke ngaphezulu ngabona nje imqondo nje ukahlahle wabuye ekseni sekumele ngekhaya ngingazi nokuthi ngizosho noma ngingasho yonke lonto ngizofihla kanjani manje mayenzeka lento uthuka seyenzekile noma wavuma nje navumelana azange size sivumelane kahle kahle impact kwaba utshwala utshwala sasingaze sikhulume ngakho cause ngifuna ukunderstand ukuthi iso elamama akulone lakho akulone lakho so awukwazi usunganekela ngento engayona yakho like kanjani uphiselenza ngento engayona yakho ngoba yakho uyayithola endodakazini yakho so manje ke ubhuti uthembisani umshado noma uthembisani kahle kahle yini nje athi nje ukuthandela yona mhlambi emva lokho ke kwaphela nje 1 week ngingasanovalo ekhaya ngitsho mhlambi bazongibona because nokogwami wayesaphila ngaleso sikhathi nayo yazi abantu abadala banakho ukuthi bathi bayakwazi ukubona umuntu ukuthi iswalisekho bake basho njalo yes basho kodwa ke ayikho ke leyo nto leyo ayikho azake ngibona usho njalo ukuthi azake waze washola Nkosi yami engakazange ngibone ugogo ngaze ngahamba ekhaya but ke ngoba kushiwo ukuthi ufana usukeza kuwena ngoba esuke khona lento asuke ezoyifuna kuwe and then mase etholile eyahamba ugayi usakhona namanje empilweni yakho kwenza kani emva lokho nje sahlukana nje kwaba nje into ephelayo nje Angizange kuphele even namasonto amangaphi after isosel thathile manje awukhaleli nje konke lokho ngakhalela phela kuyikona ukuthi awusakwazi ukubuyela emuva ayikho namuntu engangayenza because ngagcina sengifocus esikoleni ngibona ukuthi ngcono ngiqhubeke ngifunde nginganakho okuningi and then lento le ngizoyibona mase kufika isikhathi njoba manje isikhathi sesifikile because esontweni ngikhethiwe and umama ele alazi iqiniso angazi ukuba esontweni awukhethwanga ngisho ukuthi uma ngaba bengezolwazi nje iqiniso kuze kube inini angazi ungeke umtshele kodwa mhlambe ngomtshela mase sengisebenza sengikwazi nokumprovide sekhona into engamncenga ngayo
but okwamanje nje ukuba ifika Manje ubhuti-ke lo okukhethile yena wazi ukuthi nje kusaphelele kahle yonke into. yeah hazi ukuthi kusaphelela And nje ukhuluma into zomshado serious. Oh wow. So manje uma umuntu onjani mayesezo indaba enjena mawubhekile uzophatha kanjani uzothetha uzophoxeka uzothetha nesithunzi sakhe nje enkonzweni esontweni angeke kusafana nasekuqaleni because kuningi kumele kwenziwe kuhlawulo because bengilokho ngena ethempelini ngihlala namakhosazana kumele kwenziwe yonke lento yokugezwa yeah so uzokwenza njani because phela thina njengamaZulu abantu bake bafanele baphoqeleke ukuthi bawukhokhe umqhoyiso so njengoba ungasathandani naye ubhuti loyana uzokwenza njani ithini plan uzombheka umfuna uzumthola angeke ngisakwazi ukumthola because nenamba yakhe angisenayo asajwayele futhi nokumbona angisenzi vele nasekhaya ngifika only if ngivalile angijwayele ekhaya ngoba ngumuntu osehlala la eThekwini angazi ni close kangakanani ke nobhuti lo okukhethile si close but besingawukwazana isikhathi eside kakhulu ukuthi nje usuke wayibonela unkosikazi yabo manje umisela ngokumtshela lento le masumtshelile uma yeah ngimele ngiqale ngizuma ukuthi uthini kuqala before ngimtshele because angazi noma lento izoshintsha isithuthi kodwa na kanjani situation izoshintsha ke mhlambe nesinquma sithathile sokuthi angikhethe ngenze ukuthi abuye asihoxise nayo yonke lento leyo ngicela ukuthi simfanele uma simuze ukuthi uzothini Sim 1 salty Sim 2 salty yes. Hello. Yebo Mountain. Ngiyaphila, ninjani? Siyaphila nathi ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlack Life TV kuhlelo lithi sikhipha imfihlo. Ayo. Ngihlele nendodakazi yakho lana ucela ukukhulumisana nawe bengicela nje ukuthi umlalele. Yebo, okay, kulungile. Sawubona ma. Yebo sawubona, kunjani? Ngiyaphila mama njani? Ngiyaphila. Kunodaba la bengithi ngicela ukukwazisa ngalo. Hayibo. Wena Musa, kase ngifonelwa abantu ko TV kwenze njani manje? Ma senze njoba kade ngikhethiwe esontweni nginenkinga la manje ubutomba busekho. Ayo, weNkulunkulu wami. Wazi wangihlaza kodwa Nkosi yami ezweni. Kodwa yini inkinga yakho? Ma bengakosithola isikhathi sokuthi ngikutshele bengisaba Usungaze ungibukanise nabantu bangaka esontweni lami bengithembe kangaka kodwa Nkosi yami. Yini lo ngenzela yona kodwa? Ma ngiyaxolisa bengakasoze ngisithola isikhathi sokuthi ngikutshele bengisaba futhi ukukutshela. Khona manje nje ubukanisa nabantu ko TV uyasho nawo Black Bani TV sengilapho manje mina. Khulunywa izindaba zakwami kodwa yini? Ma ngiyaxolisa. Ubani ke loyo mfana? Ngoba uzazi kahle ukuthi wakhethwa kahle esontweni. Kwathiwa wena usunayo umuntu ozolobola nishadane naye. Uyasuka wena uyeThekwini uyongibukanisa nabantu. Umfana usiyalo drive taxi lo hlala ngalapho kaKhumalo. Kodwa uNkulunkulu. Hey. Awuwazi wangenza nganyamuntu. Yeke ukuthemba kwami yeka kodwa ngicela ngizoyithini lena kubaba. Ngizothini ngempela kusona. Ma ubaba cela ungamtshela ubaba kwamanje ubaba uyamazi ukuthi unjani uzovele nje angishaye mangifika lapha ekhaya ngaze angixoshe futhi ngicela ukuthi ungamtshela ubaba. Manje ke kuyafana ngoba manje kuzofanele kugcine azile ngoba kuzofanele phela lo mfana uSiyabonga loyo ahambise izinkomo ahambise kuqala inkomo leyo yokuhlonipha ukuthi usethatha ubuntombi bakho ayise ngapha alethe leyo la ekhaya inkinga ma usiyazi sakhulumisana mina naye hayibo uNkulunkulu wami Jehova ezweni hayibo sesahlukana lena ngempela sesahlukana noSiyanga hayi ngiyalahla ithawula
ewazi wabukisa ngamezweni ngani yami ngikuthembile. Mama ngiyaxolisa. Hayi ngiyawulahla Nkosi yami, ngiyalahla ithawula, angazi nokuthi ngingase ngithini ke manje. Yho, hayi kulungile. Ma phela ngicela ungisize manje ngizokwenza njani, ngizothini kwinkosana because phela since sengikhethiwe so misa kanjani ngoba ngenzeka phela azanqaba ukuthi aqhubeka ngithathe. Phela ayisekho into ezokwenziwa, kuzothatha umthetho ngale ndlela ekwenziwa ngayo esontweni, kodwa kuzofanele ahlawule. Aphinde ahlawule laphaya emzini lo ozokhipha iy'nkomo zakho. Kusho ukuthi azisezuphelela-ke iy'nkomo. Nalapho futhi kubukaniseka mina ezweni. Awukwazi wabukisa ngani ngami yami. Yo, angibukanisa nezwe. Yazi ungikhumule nginqunu phambi kwezwe libuka. Hayi kulungile-ke Nkosi. Sasiyozwa ngawe-ke naye lo mfana uma esezimisele ngokulungisa izinto. Kushuthi-ke uyofika-ke phela la ekhaya ubuyele khona ukhaze kubabakho ngoba kufanele zwile usokhaya ngale. Ngeke ngikwazi mama ukukhuluma nobaba, ngeke ngize ngikwazi. Ungamtshele kwamanje ngicela uqala uthule kwalesi sikhathi lesi ngoba nje uzongishaya nje ubaba. Nawe uyamazi ukuthi unjani. Hayi kulungile Nkonzo, kulungile sengizwile. Sasibonga nokuthi uwe wabhodla-ke ngoba phela thina sihleli lapho sitshela lapha eThekwini konke kuhamba kahle njengoba ufunda nje zonke izinto zihamba ngohlelo nawe ube ngomthetho. Hayi kulungile. Sangabuye sithini? Ngiyaxolisa mama, ngiyaxolisa kakhulu. Hayi kulungile Nkosi yami, kulungile mntanami. Hayi bye bye. Okay, bye bye. Yo, ngiyambona nje umama uthi akekho sharp. So wena uzizwa kanjani usukhonile ukukhuluma-ke? Angikokhululeki kahle ngoba indaba kusamele ifike kubaba and ubaba umuntu ongazwani nodoti nje uyashaya futhi isibhaxo nje uyasithela. Ngiyasaba kakhulu-ke manje ngoba sengikhuluma. Manje yini sizokuqhubeka yenzakala? Ngoba phela inkosana iyazi ukuthi yona ikukhethile. And I'm sure useyazi prepare manje useqalile. Ngizoqala ngikhulume nomama naye kwesinye ngethuba lesibili mhlawumbe khona azokusho ongangisiza kwelinye side noma ngingazi-ke inkosana ukuthi izophatheka kanjani nami eyizwa lo daba. So ngathini uxwayisa amanye amakhosazana? Ngawuxwayisa nje ngokuthi bangabothathekile, bangaphuza utshwala cause utshwala benza umuntu nje ukuthi abe umunye umuntu angasiyena, avume ngisho izinto abengiyazi ayivume. Umqondo nje uma waphuza utshwala uyahamba, ucabanga ngale ndlela ongasiyona, wenza nezinto okade uyitshela ukuthi angeke uzuzenze ngenxa yakho. Ngikufisela inhlanhla khona konke okuzokwenzakala kuqhubeke kusuka manje. Siyabonga kakhulu sisivakashela uhlelo lethu. Yebo ngiyabona. Mbukele lapha emakhaya, siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Is there black